UPremier wase-KZN uThamsanqa Ntuli ukhala ngokuthi kunabantu abajoyina iNkatha Freedom Party ngoba nakhu befuna ikhundla. Uthi iNkatha iqembu lokuhola umphakathi ukuze-ke impilo zabantu zibe ngcono. Ayikho into esemqoka ukuba sibe iqembu eli-united. Sibe iqembu elingabi nabo abantu abafaka umoya we-division. Elinganabo abantu abafaka umoya ukuthi khona umholo ofanele athandwe noma khona umholo ofanele engathandwa. Labo bantu bayisitha se-IFP. Ngoba abanye bayasebenzisa lokho ngoba beyifulela izikhundla nje kuphela. Bese empini izikhundla ngoba ikhona la impilo izikhundla bakhona kwabanye. Abanganeliseki ukuthi ubani omeya, ubani odeputy, ubani ospeaker, ubani oyikhansela. Othe lapha ekhona ebethi impela ngamane kuhlakazekelele iqembu mangakangeni nje mina. Let us unite this organization. The organization is bigger than ikhundla. I-IFP inkulu kuneyikhundla. Uyabona nje khona sebethi mabebuka uhlalo wesiyengi nonobhala bethi hayi impela imthini ufanele singene manje siyamphuca ubani isihlalo sesiyengi nokuba unobhala. Inkatha akaze kube inkatha yokuphuca nezikhundla. Inkatha iqembu lokuhola umphakathi ukuze impilo zabantu zibe ngcono. Okube nokugxeka okuningi okube lapha enkundleni zokuxhumana. La khona obekuthiwa inkatha sidayisile itha kwenyuka iVAT isihlangene nalabo abaphethe uhulumeni kazwelonke. Babexoxa ke bengayiqedi kahle indaba. Ngoba okwakesekwa iIFP ukuthi kufanele kuqhanywe nezinye indlela ukulekelela ukuba umnotho ukhule. Salwela ukuthi la kwaqalwe khona kuthi izonyuka ngemali ethize kusukwe khona kwaze kwayofika ku 0.5%. Sathi kulungileke uma ngabe nako lokhu kuzoba kwesikhashana kusahlengahlengiswa indlela zokuthi umnotho ukwazi ukukhule ngoba into esemqoka kufanele umnotho ukhule abantu bathola amathuba omsebenzi. Savuma ukuthi uma ngabe lokhu nje kuyoba into yesikhashana kusahlengahlengiswa ngoba sinenkolelo ukuba intela akufanele yenyuke kuloku kuhlupheka nokucinzeleka okukhona kwezomnotho kubantu bakithi. Ngoba sasikhathazekile ngesabelo mali esasingadala ukuthi uhulumeni ungakwazi ukuletha ama services kubantu latholwa abantu abathola uhulumeni. Sasikhathazekile ngesabelo mali esasingadala ukuthi umnotho wethu ungasimami ukuze kudaleke amathuba omsebenzi. Kodwa sathi uhulumeni awuhambe yofuna indlela ezinye kuneVAT. Yona position yethu ke IFP hayi ukuthi inkatha yafakazela ukuba nje kwenyuswe iVAT. Enye yezinto ezayithembishwe kuleya budget kwakuwukuthi aqedwe intela ekudleni okufana nenyama le esiyithenga ezitolo esimbeqolo ekudleni okufana namaqanda lokhu kudla nje okuyikona okusebenza kakhulu ebantwini. Sasikusabuseka ukuthi aqedwe intela kulezo zinto lezo lezi ezisetshenziswa kakhulu abantu ukuthola abantu abahluphekayo ngenxa yokudula sezimbeqolo abasakwazi ukuthi abantu bakwazi ukuyithenga. Saseseka lokho thina. Manje ke siyazi ukuthi kube khona ke sebethola ithuba lokuhambe bekhankasa bethi hayi inkatha ibitha kwenyuka intela isihlangene nalabo abanye ukuba kungacatshangelwa abantu abahluphekayo. Kufanele bakithi nibatshele ukuthi inkatha siyayazi futhi igcwele izwe lonke jikelele. Ngakho ngeke sididwe nje abantu abazositshela okusha ngenkatha. Thina siyayazi inkatha le umntwana waphinda angena isungula. Yahola. Ngiyazi ukuthi bakwethu kukhona lento yokuyibukela phansi. Ingozi kabi indaba yokuyibukela phansi. Ngoba uthi unezwi ofanele ngabe liyalalelwa liyezwakala ungalisebenzisi izwi
ngoba uzeye wena uqale wayibheka wena wabheka ekhaya lento yokuyibukela phansi yenza ukuthi nalabo kufanele khona wenza umnikelo ugcina ungawenzanga umnikelo. Ingakho mina ngithi ngizeki namhlanje ukuzothi iIFP ayithatha indawo yayo yokuhola umphakathi waKwaZulu-Natal, wokuhola umphakathi waseNkandla, wokuhola umphakathi waseKingcetshwayo. Ngoba abantu banethembile. Iqiniso ukuthi nina eniholayo ingoba abantu abaningi ngomningi babo bathembe nina. Abantu baseNkandla ngokwe-majority bathemba iIFP. Kodwa ekwenzile iIFP kulezo nketho zokuchibiyela izenyusile izibalo. Lapha nje eMandeni sasikade sithole u13% okhethelo oludlule kule award 18 obukade ukhetho lokuchibiyela. Senyukile njengamanje sayothola 30% njenge-IFP. Lokho khombisa ukuthi iIFP iqembu lenze njani elizinzile, iqembu elikhulayo. Kodwa into esemqoka ofanele siyigade ubumbano.